Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelela phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Inkezo. Mina-ke ngazi ukuthi-ke ngimfeza umuntu uthi ungakhumalo bathi la sibona amagomede cishe musemusha kuleli khasi. Ngizophinde ngicela u-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese futhi uyangilandela ku-Facebook at Radio Inkezo. Wey'ngane zakwethu-ke laphana u-Ayanda Msweli laphana uxwayisa bonke abantu laphana abamthandayo ngokwangempela. Laphana kune-page wey'ngane zakwethu-ke u-Ayanda Msweli afike wanameka ekhasini lakhe esho ukuthi liyi-fake account, liyi-scam. Laphana uxwayisa bonke abantu ukuthi-ke kunomuntu ozibiza ngo-Ayanda Msweli page, Ayanda Msweli jobs. Laphana wasethi ucela-ke bonke abantu-ke ukuthi-ke babhalo yes mangabe bedinga umsebenzi, bosizana nje ngomsebenzi mahhala, akekho ozokhe. Ucela ukuthi balike bashare le post laphana-ke ukuze wonke umuntu ayibone. Laphana u-Ayanda Msweli bese ecacisa ukuthi cha, leli post okanye leli page, leli khasi laphana ku-Facebook akalazi inhlobo, bangadlali-ke amaqola, bavuma-ke laphana ukuthi bangadlali amaqola. Ngaza kwethu-ke ngicela ukuthi nani-ke nohlabe nolawulo laphana-ke nakekho ikhasi eliku-Ayanda Msweli jobs laphana-ke i-scam somuntu nje othi usiza ngokomsebenzi. Laphana kuningi okungenzeka njengoba ezibiza ngo-Ayanda Msweli kungeyena. Ngaza kwethu nohlabe nolawule, niqaphele niphephe kuzo zonke iy'nkalo. Ngaza kwethu bekuzona izihamba phambili esizifika sisheshe laphana kunina ngoba kuyaphuthuma kungaze konakale. Ngaze ukuthi aningilandela Facebook at Radio Inkezo, TikTok at Radio Inkezo. Niziphathe kahle, nibone usuku lomnandi, ngithanda kakhulu.